Engenza ukuthi ake ngibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV. Ngicela ukuthi iyavelela ikhasi, ngicela wenze ufanele ucofa subscribe, like, uphinde ucomment. Ey'ndabeni engena ey'shisa bhe inyanga wedumo loyigubhu uDr Khehlelezi usephumela obala lapha nezokuxhumana wakhipha inkulumo ayibhekise ngqo uKing Bhaka. Khehlelezi uthi ngoba uKing Bhaka kudala emsukela emcukuluza uthi ucela i-fight naye bese i-sponsor zikhipha imali belwe ngesbhakela nje benquthane kubonakala inkunzi ukuthi ubani bese ke benikezwa imali lo ozobe enqobile. Kodwa ke ngale ukhuluma kakhulu nansi inkulumo Khehlelezi ayibhekise ngqo uKing Bhaka. Wempho kanjani? Ake ngikuphendule ngoba usukhulumile yonke leminyaka lo ungicukuluza. Lalela uyintathelo nayo yona inyanga. Okokuqala lo, number 2. Wena ulala namadoda. Ngiyakwazi konke lokho. Ulala namadoda. Mina ke ngiyinyanga lalela akasenze kanje. Asithi ake ngiyacela nginama sponsors ama-brand amakhulu. Uma ngempela okuyinsizwa ake ziye ringini. Singaloke sithola abantu impilo ake siye ringini siyohlubana ngesbhakela. Oyo wina uyothatha 100,000 nama sponsor amnika imali. Mina nawe ngiyacela mfowethu sengikucela nge-challenge nje manje. Sike siye sibhakeleni manje. Sibeka ama-bodyguard sike siye encindini ngoba imizi cha isasekhona ntatheli yamanga. Awukazi ngufonela ungazi qamba amanga lihlaza. Ilokho nje ngeke ngiphinde ngikhulume futhi angikhulumi mina ngoba ngubaba. Wena cha uyintombi yamanye amadoda ngiqedile.